Sanibonani-ke bafethu, lo uqhawele intombi iciko. Ufikile kubo ngani maduna bafethu nobumbano lamaciko. Sifikile-ke nathi-ke lana sinawu ubhobhile sizothola kahle ukuthi lo mcimbi wanamhlanje ngabe usiphatheleni, uhamba nobani. Lana-ke ngihamba nobhuti bamababili abazo-introduce ukuthi bawobani bazokwenzani basiphatheleni kulonyaka okusha mhlambe esingakwazi abakuphushayo. Soqala ngalanga ka-right. Sanibona njani Siyabonga ukuthi baphilile. Thina ke siyiqembu lamaskandi sibiza bongcweti lemculweni. Saba semkhomazi eJolvet. Sisha umaskandi nje lobizwa ngogiya wakapha ngakithi. Size la ngokosiya kakhulu ubhuti Bongane. Esimazi kudala kakhulu emculweni kwakuthi sesingena emculweni nje nathi omunye babantu abasikhuthazile ukuthi singene emculweni. Ngokuthi nje indlela angene ngayo yasigqugquzela. Yasibonisa ukuthi umculo uyinto e-right ephilayo. Lekubalekile nje ukuthi uyenze futhi uyenze ngolimi lakho. Namhlanje ke sizogqugquzela ukupromotha komculo ngokukhombisa ukuthanda into yakho. Njengombono nje kwenziwe kufakwe zonke lezi zinto lezi. Into engajwayelekile kule ndawo sikuyona. Ajwayele kwezinto ezifana nalezi yabo yebo. Mhlambe bengathola kubhuti wethu lo ngalani ukuthi mhlambe ubhuti sebesebenze nobani benza muphi futhi umculo ngoba ngicabanga kubalekile nalokho. Benza muphi umculo basebenze nobani basiphatheleni kulonyaka noma ikuphi abakuphethile abakuphethe emgogodleni wabo abazoqhubeka nakho ekufanele sikujabulele sikusupport. Ngiqale ngibingelele igama lami ngohlangana nabaDlamini nami ngiyilunga ngihamba nawo mfowethu siyiqembu ongcweti. Esiniphathele kona ke akutheni akukhulu kangaka kodwa nje umculo kuyiyona into esiyazi kahle kancanyana. Abantu esisebenze nabo ke kule album lesikhiphile manje entsha kuyiyona yokuqala esikhiphile. Akekho esisebenze naye mhlawumbe ngathi umculo esimfeaturishile ngoba besifuna ukuthi sizwe kahle ukuthi lokho thina sithi siyakwazi ngabe kuyikona kwangempela yini njengoba sesikuthatha sikuveza kubantu njengoba kuyithi nathi esikwenzayo nothando njengoba sinalo la. Okuya phambili ngokomculo wethu siyafisa ukuthi sikwazi ukukhipha omunye umculo ngokufisa kwethu besifisa ukuthi iphasiya la ngonyaka ozayo lithi lishaya so ukhona omunye futhi omusha ozayo umculo. Okwamanje ke sicela ukuthi nithokozele nalo ushintsho esiza nalo ngokupromotha komculo. Akukho nje okukhulu esiza nawo kuphela nje ukuqonda nje na Johannes. Hayi ngiyayibona insizwa iqondile. Hayi ziqondile insizwa. Siyabonga kakhulu bafethu. Ngicabanga ukuthi sesonibona lapha e-stage senenze endume ngakho. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Awu bakithi. Siyabonga.